Uyabona mhla ngashona engisiza uMvelinqangi engangiyise ezulwini ngoba angeke ngifike ngiphile nabantu emhlabeni bese ngiba ngedwa ezulwini. Akangisize ukuthi ngiye kwelamathongo. Ila ngiyofike ngikwazi ukuthi ngihlangane nabakithi ngijabule nami ngibe idlozi elihle. Yabo isikhathi esiningi ngike ngiy'buze ukuthi uma kukhulunywa ngezulu sekukhulunywa ngani ngempela? Ngabe usuke ukhuluma ngomsamo noma ikhona le ndawo le wonke umuntu ayoya kuyona bese kuphelela lapho? Enye into engike ngiyibuze yona ukuthi kungani uma kukhona umuntu ongakwazi ukuhlangana nabakubo uthi uma enesicelo kukhona into ayidingayo noma uma efuna ukugezwa ukuze ezohlangana nomndeni. Uke kucele lokhu, akasho ukuthi ngicela ukuthi ngigezwe khona ngizoya ezulwini. Ukethi ukuze ezohlangana nomndeni. So manje ubani ngempela ngempela ukhona laphaya ezulwini? Ubani? Ngoba kusobala mhlambe kwabanye abantu bakhona abantu bakubo abasezulwini, kodwa mina ngibona kahle ukuthi la kithi bonke abantu abangasekho baba kwelamathongo. Akekho kithi ngihleli nginethezekile la ezulwini. Ngakho ngiyibuza ukuthi ingempela ngempela uZulu yini? Ngabe sisho umuntu ohlangane nabakubo wabemsamo noma kukhona le ndawo esiyiphuphayo esike siy'tshele ukuthi ikhona kanti mhlawumpe ayikho. Angisho ukuthi abantu bengakholelwa, kholelwa kokukholelwayo ngoba kuyilungelo lakho futhi kuyimpilo yakho. Kodwa nje ngiye ngibe nokuyibuza ukuthi likhona ngempela na? Noma hlampe sididisa umsamo siwubiza ngezulu. Bese kuphinda kuba khona lokhu kwesihogo. Yabona lokho ikona okuke kungidide ngempela, kungidida ngempela ngoba Isihogo lesi abahlezi bekhuluma ngaso, bangaki abakusona? Sinesiqiniseko sokuthi bayafika kusona noma mhlawumbe labo bantu kuyenzeka ukuthi bengakutholi ukuphumula yini kahle kahle isihogo bengakutholi ukuphumula bephenduke iy'poki into ezehla zenyuka la njalo ngobusuku hayi kuningi kona kodwa nje mina ngokwami cela ukuthi mhla ngashona uMvelinqangi noNomkhubulwane bengisiza ngiye kwelamathongo. Ila ngiyofika ngiphumule khona, ila nami ngiyofika ngikwazi ukunaka iy'hlobo zami. Ngibe idlozi elihle uma kufanele. Bethi uma ngabe benenkinga bebiza igama lami, bazi ukuthi hhayi uma sibize le ngilozi eyugogo uSibulelo yonke into izolunga. Bengicela nje ukuthi mhla ngawushiya lo mhlaba ngiye kwelamathongo. Iloko nje. Angigxeki umuntu ngakukholwayo. Kuyilungelo lakho futhi kukulungele futhi kholelwa kulona. Ungaphikisani nami. Mina ngicabanga kakhulu, ngicabanga iy'nto ey'ningi ngijule. Ngicwaninge. So, yeah. Kodwa okusalayo ngiyojabula ngempela uma ngiya kwelamathongo. Hhayi ezulwini. Angeke ngifike ngihlale nabantu emhlabeni bese ngiba ngedwa ezulwini. Ngibona kahle ukuthi akekho owasekhaya olaphaya.